Kubingelele ngiphinde ngamukele mbukeli ukuthi manzonzo sikulethela zona ke indaba efika ngaso ke isikhathi ongumlandeli ke lapha ke wakhe ke umthandeni ke umfo kaManqele ukhala ngokuthi ke into ke evamise ke ukushiwo uyena lapha ke ukhuzani ke umfo kaPongose inokwenzeka ngapha kwiqhawe labo ke yena ke laphana ke umthandeni ake nguzwise nangu ke yena ke umlandeli wakhe laphana ke umthandeni esho ngokusobala ukuthi cha uyamvuma ngempela ke yena ke ukhuzane uyakwazi ke ukusho ke into ibese ke iyenzeka ekuhambeni ke kwaso ke isikhathi. Wena khuzani wena kanti wenziwa yini ukuthi wena uma ucula noma udelela iqhawe lethu bese leyo nto iyenzeka njalo senginothisile uma ngilalela iy'ngoma zakho Uma uke wacula ngomuntu noma wakhuluma into ethize ngomuntu, ivele yenzeke. Kwenzakalani ngawe awungitshele kahle. Yini le indidane yakunikeza yona? Awuhleplele nathi. Or uhlepleleke ulokhuzana lo lo mfana mbona lo. Ngoba ikhona lento mani lo baba akunikeza yona mani. Wena ufana nomkhulu uqobo wena uyabusisa uyabhidliza futhi kanti kwenzakalani into uma uke wayisho nje kumuntu ayihlali ingenzeki awu awungitshele kwenzakalani ngempela ufike wathi wena ey'bongweni zakho unozungeza indonda aze ayithole ngazi unjani njani hayi umadondolozela amathalente ey'ngane ey'ncane wena uhlele esitulweni esidrayayo udle apula ngomese ugada umzila iqhawe lethu lase licula leyo nto leyo uthi shaya noma uthi shaya noma yini lapho mbuzeni thina soyifakela amagama nangempela sibe sayifakela amagama-ke manje uyashaya-ke umbuzeni irititititi ngendlela yakhe zagiga zagiga oh, phumani kimi phumani kimi hayi le nkosi ayibekwanga futhi ayikhethwanga hayi wena khuzani Khuzani yeke lento yakho le. Ngoba ngempela sizobambana ngezihluthu nabalandeli. Yabo abalandeli bakho lezi impukane zakho njengoba singamaphela thina, njengoba singamaphela thina. Ma Red Nation sizobambana ngezihluthu ngiqinisile ngifunga ubaba. Ngikutshela. Icazuleni lento yenu nobabili nomthandeni. Ngoba ngempela lento yakho le bese ugcina uhleke bese uyahleka njengoba uhleka okhozini. Bese uthi usazozala udelele. Yekeni khuzani lento. Anihlangane nomthandeni ixazulule lento yenu le. Sizokwazi ukulalela nabanye omaskandi. Ayisuka.